ENingizimu Afrika kuphi nakuphi la kufinyelela khona iTheSijulo TV. Ake sinibingelele ababukeli siphinde sinamukele futhi. Namhlanje mbukeli wami asizoba mude. Sizothi nje ukuba mfishane. Abantu abaningi bahluphekile eMzansi Afrika. Kunabantu abaningi abathatha advantage ukuthi abantu bahluphekile bese bedlala ngabo. Mbukeli wami, la ukhona njengamanje. Uyabona ukuthi impilo iyabheda. Uyabona ukuthi izinto azenzeki. Uyazama ukusebenza kamlungu, imali yakamlungu ithi ifika i-pay date vele seyiphelile yona ingakafiki kuwena. Iy'ngane zakho ayifundi la ufisa ukuthi yifunde khona. Umkakho njalo ufika ancoma amafenisha akade wabona emzini yabantu ukuthi yeyi yasebenza indoda kaMasibanibani. And kuba buhlungu lokho kuwe. Yonke into ke ihamba ibe nesiphelo. Njengamanje sekuyisiphelo saleyo nhlupheko kuwe. Ngithi njengamanje sekufika isikhathi sokuthi wena ushintshe lempilo oyiphilayo. Sekufika isikhathi njengamanje sokuthi wena uphile impilo ofisa ukuyiphila. Mbukeli wami, sihambile sawulanda nje lezimanga. Lezimanga liyasebenza, asebelithathile bayawazi umsebenzi walo. Abukho ubungozi eliza nabo, abukho ubungozi elinabo. Phela likunika lento oyifunayo wena. Okwakho kufanele ukwenza ukuthenga nje ibhodlela likagoloko libe khona endlini. Njalo uma likufakela lento leyo osuke uyifuna, uthela isivalo sikagoloko, uye la usuke ulifake khona. Uma uhlala eflatini kufanele ulithathe ulifake uthathe noma into eyithini ulifake phakathi, ufake inhlabathi. Uma kuwukuthi uhlala endaweni eyiflat, ulithathe nje ufake inhlabathi bese uyalibeka la uzolibeka khona. Uma likufakele njalo uma lifakile uthela isivalo sikagoloko ufike uthele kulona. Uma kuthi khona elikufakile, uthatha isivalo sikagoloko ufike uthele phezulu. Ugoloko obovu, remember, awuliphakeli ugoloko lingazange lenze lutho. Khumbule lokho. Angeke uze kuthiwa khona umuntu ogulayo, uze kuthiwa khona umuntu olalwayo. Angeke uze ukuzwe konke lokho. Uma kuwukuthi kunomuntu okuhluphayo, kunomuntu okukhathazayo, usukhathele uye, thenga lo gwayi ekuthiwa isinefu. Uthathe lo gwayi lo ufike uthele la ulifake khona. Ufike uthele lo gwayi bese uyalitshela. Uthi madoda amakhulu, utshela entaba, ndoda yamazwe, sengikhathele usibanibani. Bona wena ukuthi wenze njani. Uma kuwukuthi selisebenzile uyozwa ngengcingo noma ubone kuma-status ekubhalwe RIP, bese uthatha ugoloko ufike uthele uthi ngiyabonga madoda. Ufuna umuzi, ufuna imali, izinto azenzeki, hambe ushone kulona, phatha isinefu, ufike uthele nje isinefu kancane bese uyalitshela ukuthi madoda, nanku umuzi odayisa, imali yokuthenga ayikho, ngiyawudinga loya muzi. Lizokuphendula. Uma selikuphendulile ngale nto oyifunayo, uthatha isivalo sikagoloko futhi ufike uthele isivalo sikagoloko. Njalo ulifakela ugoloko uma selikunikele le nto oyifunayo. Asinikeza abantu abadlalayo la, asinikeza abantu abanesikhathi sokudlala, asinikeza abantu abaserious abathi siyayifuna le nto. Ngizoliveza la esithombeni khona nizolibona. Siphinde sibuyele la. Kunabantu abathi bafuna isikhwama. Isikhwama sika-8,000 njengamanje asikho. Nginesikhwama sika-15 nesikhwama sika-25. And sesishintshile-ke izikhwama kulo nyaka, zibukeka ngenye indlela. Sizokukhombisa nazo futhi la esithombeni. Kumuntu othi ngikhathele inhlupheko, ngikhathele ukweswela njengamanje, ngifuna into engizophila ngayo mina nabantu bami, ngifuna into ezongenzela imali. Kuloyo muntu akangaloku eshona lena le. Thatha inombolo, thatha ucingo ufone. Inombolo 0783170554. Thatha inombolo ufone. Uma kuyesika-15 singakwazi ukukuposela sona. Uma kuyesika-25 dinga ukuthi uze la kuthina, ngoba sona fanele sisi-connecte kuwena. Kumuntu othi njengamanje mina ngifuna ukuyocela emadodeni amakhulu, ngifuna ukuyocela emadodeni omkede, sondela sikuthathe sikuhambise emadodeni, ukhulume nawo akunike lento oyifunayo.
Futhi uma unenhlanhla izinto uphuma uyithwele. Uma ube nenhlanhla uphuma nayo uyithwele. Mawukuthi izinto zakho zihamba kancane bazokutshela bona ukuthi bazokunika nini. So, ngihlale ngisho into eyi-one ngithi mina, usuke uhlupheka ngoba uthanda. Uma kusekhona abantu abafana nathi, abantu abazokunika into e-genuine, bese wena ushona le nale, ufuna ukuphikisana neqiniso, uzohlupheka nje ngoba uthanda. Sondelani, thatha izinto zenu, niphile, nifane nabanye abantu. Siyabonga.